Mashelela TV. Right, isikhala umfoka Mkhize Mtakababa siphakathi ke kuMashelela TV njengamanje uthini? Mfowethu asiqale nje ngokubabingelela nje ababukeli emakhaya beMashelela TV. Sibatshele ukuthi nje cha sisukile futhi indaba ikhona Mashelela TV ngoba la kahle kahle sizobathulela into ezothokozisa bona kahle kahle. Impela kunjalo nje Mtakababa angithi ke sithi #ubuhle bungobesintu Scathamiya show. #Maskandi show ubuhle besintu la dlala khona nje umculo kaMaskandi siphinde ke sibamemele amaciko wabo ukuthi bakwazi kancane ukuthi angobani asukaphi ngoba phela kwesinye isikhathi uzokhumbula ukuthi uzogcina ukuyizwa ingoma kuwabe negama la stage ugcina ungamazanga ukuthi ubani kanti la sibanikeza lethuba ke lokuthi cha babazi ukuthi bangobani. Impela kunjalo nje Mtakababa siyanxusa ke amaciko nje ewonke ukuthi awalandele lapha ya uMashelela TV ku Facebook baphinde baye lapha ku YouTube futhi baphinde bathi nakhona uMashelela TV mase ke beyasithinta nathi ngazo indlela zokuxhumana basilethele lapha ya umculo wabo okungama DVD kanti ke labo Mtakababa abangena ama DVD kuthiwa sibenze njani bona siyakwazi ukuthi sibasize la kwiMashelela TV sibashuthe bese bekwazi ukuthi baphinde futhi babonakale kuyona iMashelela TV ngoba inhloso mfowethu ukuthi sinikeze labantu ithuba abanganikiyo ngoba baningi abacula bakhala eNingizimu Afrika masikhuluma ngomculo nje wesintu banganikeziwe amathuba so la kwiMashelela TV inhloso yethu ukuthi sinikeze bona amathuba ukuze bakwazi ukukhula sithi #Mashelela TV #siyashelela mntana siyashelela Mashelela TV ubuhle besintu thina okwethu ukuthi nje sidlala amaciko sonikeza ithuba elanele okwabo ukuthi batshela abalandeli babo ukuthi basilandele enkundleni zokuxhumana Facebook bayangena bafike ba like Mashelela TV Instagram bayangena bafike bafollowishe ipage leMashelela TV bese benze njani lapha yana ku YouTube YouTube nakhona futhi bayangena bathi Mashelela TV bese becofa lapha usubscribe awu konke kuyenzeka mntana uhlelo lika Maskandi ubuhle besintu liyatholakala njalo ngolwesine libumbene ihora lesupha ntambama kuzile kogamanxa ihora lesupha njalo njengolwesine nayo DM Salasi kanti ke ngolwesibili Mtakababa njalo ke ihora lesithupha beyangena uhlelo leScathamiya no Mr Beautiful uMavisto umfoka Dlamini asificane njalo enhlelweni siyashelela neMashelela TV Mashelela TV.